Ngibhaka ikhona yini into ekuthiwa ukulala nesilwane? Noma nje ikhona yini into ekuthiwa ukulala nenyoka? Ulala impela nenyoka. Sometimes ulale nenyoka ucebe. Sometimes ulale nenyoka uhlupheke. Is there such a thing? Yes, nathi impendulo yebo. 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 King Bhaga, ithini imfihlakalo yokunqoba? Ithini imfihlakalo yempumelelo? Empilweni baba, uma ufuna ukunqoba, make sure ukuthi okokuqala you are at the right track. Sendaweni right baba. Sendaweni right. Indawo right okokuqala isikole. Isikole. Abantu isikole basi-interpreta ngenye indlela. And lonto kusafuneka ilungiswe leyonto. Abantu ukufunda isikole nokuya kuma tertiary institutions bak-interpreta ngenye indlela. Abantu bazukuthi ufunda isikole waya kuma tertiary institutions kumele after that u-apply uthola umsebenzi usebenze. Bazilonto abantu. Bazilonto abantu. And uma usanaleyo mentality, we slave. Uma ufunda esikoleni, into yokuqala ebalulekile ukuthi wena yourself zi-equipe ukuthi empilweni ungahluleki. Empilweni uhlakaniphe, empilweni ungaqineleki. Uyawuza umsebenzi wesikole. Ungaqineleki empilweni. Understand izinto eziningi ube i-all rounder as much as you can. Imfihlo ukutshela yona. Kulamanye amazwe angapha ngaphandle Africa baya understand engisho. Zi-equipe baba. Kuthi makukhulunywa ngokuthi nanku ugesi uvula inkampani yokuthi wena ufaka ogesi emzini yabantu. Uyazizwa ukuthi ngemfundo yakho uzikasha wena. Uyazibona uzikasha wena manje. Wenza mechanical engineering baba. Noma yini into ethinta engineering uya understand ukuthi okay ngenza mechanical engineering. Uyazi-equipa baba. Ngelinye ilanga uyovula i-workshop yakho baba with full inhloso kube ukuthi ngifunda ngoba ngifuna ukuvula i-workshop yami ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga ngifunda ngoba ngifuna ukuvula i-workshop yami. Mhlambe wenza political science. Ngenza political science because one day mina ngizoba neqembu lami lezepolitiki. Neqembu lami lezepolitiki. Ngoba vele bazokudlalisa irafu. Iba neqembu lezepolitiki bese ule-add nge-spiritual power mase ziyakhala. Ngenhlanhla siyakwazi ukubona thina. Mina ngifuna ukufundela imedicine, ngenza imedicine. Yenza imedicine baba bese emqondweni kube khona ukuthi uzoqhubeka ufunde as much as you can until ube i-specialist. Ube ne practice yakho. Leyo ukuthi ngifuna ukufunda ukuze ngiqashwe kuyagcwala kulezi indawo eqashwana kuzona. Yagcwala. Uwe ekumele wenze into yakho ifundele ngobuhlakani bese kuba uwo create imisebenzi kulabantu ababelieve ukuthi kumele baqashwe. Kube uwe baba and noma yini mawuyenza empilweni kumele ube consistent. Ikhiphe le mentality ukuthi ukufunda kuyasiza ngoba bengabe sifundile still asithola imisebenzi. Uwe phela ngoba usufundile baba lento oyifundile create imisebenzi ngoba usumbonile uhulumeni wethu ukuthi yena uyahluleka ukukhetha imisebenzi as uhulumeni. Uweke kufuneka ucreate imisebenzi at least uhambe uye kuhulumeni uyofuna ifunding yalamathuba wa createayo. Ngenkathi ucreate imisebenzi abantu abawu10 abawu20 abawu30 obaqashile baba uyawenza umehluko emphakathini. Yawenza umehluko emphakathini. Simple.
manje ingane ziphasa kakhulu qede singakwazi ukungena izingane ema university motivateana ingane yakhe endlini ukuthi mayifunda ayilwele uku-escalator ngama results ku-escalator ngoba ngempela deep down ingane manje kumele mayifunde esikoleni zingabe isafundela ukuphasa azishintshe lento azifundele understanding i-understanding ukuthi lento ezenzayo zifuna ukuyogijima nazo kwi-real life simple iyo manje baba ngoba masilokhu sithi hawu bandla uhulumeni akawenza amathuba omsebenzi uhulumeni disi uhulumeni dethi siyokhuluma koze kuyobuya uJesu kanti masithi wena ofunde esikoleni baba fundela ukuthi understand bese wena ngoba usufundile create amathuba omsebenzi ucele kosomabhizinisi abayimele ukuthi mina ngenza u1 no2 no3 no4 ngiqasha abantu abangaka ngicela ifunding nge5 no6 no7 we can make a difference. We can make a difference. That is me as King Park. Ingane azabe zesikoleni. Kodwa mase ifunda singafundela ukuphasa, azifundela ukunderstanda ke manje. Understand baba, wangena high school nje baba zitshela ukuthi sengise high school manje, sengiyaqala manje impilo sengibhekana nayo ke manje ngifuna ukunderstanda. Lezi izibalo ekuthiwa isolve wena emqondweni wakho solve isibalo. Kodwa ilwa nokuthi ufuna ukusolve impilo uma uphuma esikoleni. Uyosolve impilo ngoba impilo baba idinga ibalo impilo ifuna ushaya imathematics baba impilo ifuna ujule impilo ifuna ujule impilo ifuna umunderstand umuntu usunderstand wena uunderstand the next person impilo ifuna ube business minded you like it or not impilo ifuna uunderstand the target market noma ubani ukuthi ngifuna ukuthi ngivule ukuthi obani ke bazongisupporta kulento engicabanga uyivula i-target market siyaqinisekisa ukuthi i-location ye business lakho ayihambisane ne-target market kusho mina King Park impilo baba ifuna ungasho ukuthi hayi mina ngifundile nguthisha empilweni yakho nje wazi ukuthi kufundiswa ingane esikoleni like baba iba well oriented akuthi noma ngingasakhulunywa ngendaba ezithinta isikole sekukhunywa ngepolitiki ake sibabone othisha be-engagana ngepolitiki be understand akuthi makukhulunywa ngamabhizinisi simbone uthisha ayibo nange fitha kumabhizinisi nange fitha simbone uthisha uthisha kukhulunywa ngokukhanda imoto ayibo nange uthisha understand ukukhanda imoto bu simbone umuntu ewuthisha kodwa understand baba ukuthi bengabe kukhulunywa nge-human being kwenzakalani nge-human being thisha impela kodwa impilo uyi all rounder hayi labo thisha abahlulwa ngisho na ukuthi ukushintsha ithayile lemoto kodwa uyindoda wazi ukuthi nje impilo yakho wena umuntu ofundisayo izogcina incane imali leya mhlawumbe ubungawakhanda amanye amathuba eceleni uthi uyofundisa uqasha abantu abaqhubeka naleli business olenze eceleni ulanda imali ngapho uphinde ulanda imali ngapha ngoba ingqondo ivulekile ingqondo akufanele ivaleleke khona abantu abafundiye baqedile wemadoda emhlabeni umuntu azathi bekhuluma azasho ukuthi no mina I am an educator esikoleni su1 no2 no3 no4 kodwa uthi mawusumlandela ubothi ingqondo incane kakhulu la ngani ingqondo wazi ukuthi nje ngafunda lokho impilo sabalala ukuze noma usuhleli nezingane ke manje sewuzi advisor uyinikeza impilo uhleli phansi uyimotivate izingane ukhuluma nazo zikubona ukuthi uqaqekile Jamini King Park zonqoba ke lapha zothi noma ifika lezimpi zakamoya ezokuvala ithi impi mayivala ngapha uvela upuntshuke ngapha uphume ngapha ithi mayivala ngapha upuntshuke ngapha uthi ithi kuvalile ngapha ipuntshuke ngapha ithi ikhatha nabafundi noma nothisha esikoleni uvele ubuqhubeka ngebhizinisi yakho yamathende eceleni ibiqhubeka ngebhizinisi yamathende bethi bekulwisa ngapha babone ngovu yemoto ongena ngayo kuthi wawu lo muntu unjani wenza drug dealing drug business yini kanti cha uvula amathuba omsebenzi ngaphandle vula amathuba omsebenzi so mina phela ifuna ke usazi isitori sakho ube consistent kunoma yini eqalayo ume ngoba impilo uthi uyaphambili khona abakufuna emuva abafuna uhlehle ima ingakho baba ukwazi ukusuka from grade 1 ume unyaka nonyaka lina liduma uhamba esikoleni
unika amaholiday amancane uphumula ke manje uphinde ubuyele khona esikoleni uloku uyile esikoleni oqala grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 uyayibona impilo njani yabona umile kulento consistent from grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 how grade 12 okay usuwenzani ke manje hayi bangithathile elokhuzana elokhuzeni institution social institution siyahamba yangena khona nakhona futhi mawufika ama level nakho angeke madoda yabantu ngeke bahlakanipha abantu manje impilo ifuna uthi kufana noma usuthatha isinqumo sokuthi mina nginezimpi eziningi ngifuna ukunqotshelwa zona awuye enyangeni manje ngeke ngibezwe mina abantu awuye enyangeni manje kuthiwe manje senginqotshiwe ayikho into enjalo baba ayikho into enjalo kufanele noma uthakathwa akakuthakathi manje umuntu usunqobile senginqotshiwe uma waqala weza kumuntu lo muntu ozekiyana ngicela ukukhuluma ngami sewuzile kumina uhamba kunezimpi mhlambe sekunezilwane endlini amandla okuqala le khona kumele mina ngibone ukuthi yini lento elwa nawe step number 1 kumele ngibone ukuthi yini lento elwa nawe into esikususa endlini waze wathi usuyaphuma uza King Burger uzofuna umakhanda oil ayilwanga nawe 2 days wathi ngolosithathu nga King Burger abanye izimpi zabo zino 5 years abanye zino 10 years bekukaqeka nje abanye zino 15 abanye o20 nangaphambili izimpi impi esihlale kuwena yaze yathi nayo kusekhaya la uma ngaqala ngayibona ukuthi nansi into elwa nawe ngokwa spiritual kuthiwa noma yini mawusuyibonile iyashintsha ingabe ingozi ngoba sesiyibonile lempi sekufuna ngitshele wena ke manje ukuthi lempi asivike kanje angithi uyazi okokuqala point number 1 yavikwa ngoba njengoba uzile wena ikhona endlini ingaki mhlambe kunelwane ezilako 1000 2000 3000 abafana abantu nemiza ilingani ngobukhulu ngimo umkhulu umuzi makwamandla mamakhulu makuyilwane seyingenile ziyabizana zizohlala zibeningi ngimo umkhulu umuzi makuyipower nepower ibenkulu iyabizana nayo yabo so ngenkathi mfethu kuqala ufika kuliwa nalempe kuwena ngoba umuntu nomuntu kuba nempe ngaphakathi kuyena uthola ukuthi uwena owakha lezi ikweleti eseyibamba impilo yakho mhlawumbe ongizwa ngithini into elwa nawe within wena uwena oyemsebenzini dakozwana uwena osukile washaya umngakho wakubopha uwena ovele walova emsebenzini uwena ongayihloniphi indoda uyayikhaca nje ngathi umdlwane wakho uwe kushuthi into eqedela lo mende ufunayo ila kuwena ngoba uwe ovele ushintshe isithubeni nje sewuhlinile akusakhulumeki nawe ithi yakubheka indoda ithi ayibongizo ithini lento usohlinile ukuthi uhlineleni nawe engabe uyabuza ukuthi kunjani nikhulume idlule suhlinile uwe into elwayo iwithin wena uwe oyitholayo imali uyithatha imali wenze ezinye izinto uwe ovula ikweleti namhlanje azikhokheki uwe shothi into ekwakhela ikweleti it within wena shothi mangabe kusizwa akusizwe wena njengoba wena into elwayo kuwena as a result nekhaya alisakheki ngoba into kuwena iphinde lemoya sewuzuyayizwa ihamba endlini igijima phezulu kwezindlu ingongqoze ecapeni sewuzuyayizwa my brother my sister my mom my dad wherever you are sewuyayizwa njengoba seyikwazi ukuhamba endlini seyazi ukuthi lo muzi umuzi wayo ngeke ugoloze njengesilwane makuthiwa siyakhishwa endlini sesazi ukuthi lo muzi umuzi waso sizogcina sesikhiphile kodwa ngoba sosishaya ngengqondo kodwa sesazi ukuthi umuzi waso that is why umuntu beyofuna usizo usuke efila ukuthi unenkinga so mawusufikile wena into ebalekile ukuthi kuliwe lempi engaphakathi kuwena mayingaphakathi kuwena impi izonqotshwa lempi engaphakathi kodwa ukunqoba kwayo kuyahambisana nokulalela mase sithe
mase sithe njengamanje lapha endlini yakho khona izilwane ezinkulu sizozikhipha kodwa masizikhipha kufanele wena muhloniphe lo yamkhwenyana wakho lo enhleni nayo osumbuka njengensha mhloniphe ngoba mawungamhloniphi zizosebenzisa yena ukuthi abophe inhliziyo ingasolveki lento makuzindoda ndoda muhloniphe lo nkosikazi wakho loya ngoba lo nkosikazi wakho naye lezi zinto ezikuvalayo sezingena ngesayidi lakhe njengoba ebopha inhliziyo seyisebenzisa yena ukuthi akunikeze hard time and iyo into ezokulimaza leyo muhloniphe nibe yiteam ukuze kwazi ukunqotshwa athembisa umuntu athi I will do sithike thina correct sesiyonqoba ke lo muzi bazoba moya munye hayi ukuyihlukanisa imndeni yabantu bazoba moya munye sesiyaqala ke asambe siyetsheni masiyetsheni sesikhipha lesilwane ohamba naso senzani sisitholela indawo ikhaya elisha lapha etsheni khonani bayazi ke bayi khona imgede khona mawa khona amahlathi khona yonke into sesiyasidirector ukuthi njengoba sikhipha la sithi hamba uye kule mgede hamba uye kulezi ihlahla ehlisa lo muhosha phuma kulomzimba ngoba lo mzimba usuyithempeli ledlozi lawo hey lapho kushiwo kuyasetshenzwa khona kushiwo kuyasetshenzwa udirect umoya bese kufika uthi kusenjalo bese kufika into ezingajwayelekile vele kuqhamuka onokhanyikhanyi bathi behambe bethi athi umuntu hayibo baqhamuka lapho labo onokhanyikhanyi uthi hayi kuyasetshenzwa ungabusathuka ube siyamtshela ukuthi hayi makusuka lana ke usuyomukela amandla edameni ke manje seyomukela amandla ke sesuzikhiphile futhi lana kahle la it's like uyakukhishwa imimoya emibi kukhishwa amadimoni kukhishwa yonke into akahambe aye emgedini asambeke siyomukela amandla edamini mawufika edamini khonto ezokuthinta inyawo hayi mina nje ngimile eceleni ngiyakhomanda mina qhunqe ukuthi uzwe ifithi phatha enyaweni mase ngithi mayisekuthintile gezi ikhanda nobuso wenza u1 no2 no3 no4 no5 bese uyaphuma athi umuntu uyangithinta ngithi it's fine kulungile gezi ikhanda ubuso wenze nokunye bese uyaphuma umuntu aphumezwa ukuthi nganqoba ke manje ilezi zinto esikhuluma ngazo ukuthi ke mase uthathele lo hambo ke manje ufana ukuthi ugrade 1 ke lapho siya kuphi la siya grade 12 ifunani lento manje seyizofuna ubekezeleke manje ukuyibona ingane zesikoleni liduma noma linjani kodwa isikhokhile school fees last year noma this year isikhokhile school fees iyaqhubeka iyakhokha ithi esikoleni kubuye kuthiwa ngazi kufuneka ama donation kufunekani swenkani niphatha imali yenzana ukuthi ekugcineni uhambo lolu nangonyaka ozayo ukuthi ubukhokhile ka grade 1 sekuthiwa phinda ukhokhe futhi uhambo lolu uyazi ukuthi ngiyaka grade 12 uyazi from grade 12 ndaku tertiary institution same things applies naka spiritual once waqala uhambo along the way kuyaliwa ke nezinto kuthi kusaliwa kube nepe ngathi yak overpower ubike nathi ifuna overpower sithi phuthuma buya siyahlangana kwi first semester kufikani nonke bafika abantu ukupaka imoto kugcwale kusetshenzwe sithi hambani niyonqoba kushaye futhi ngoJune noma October sithi buyani bona uzothabatha amandla futhi babuya abantu kuphinde emva kaloko kuhanje kuyonqotwa asibamsaneni uphela unyaka sithi uachieveni sikubonile ubuconsistency wonke unyaka uachieveni basho abantu sengithenga imoto ngakhila umuzi ngenza ukuthi ngithola amabhizinisi ngithola amathenda ngenza u1 2 3 4 5 ngitholile iposition sithi that's what we want that is me akuthathwa amashansi la akuthwala akushiya ukuthi angiyothwala after 1 week wasengibuya khona sengizoduma into zami izokwenzeke baba fortune favors the brave hlakanipha nenhlanhla iyamthanda umuntu ohlakaniphile nokunqoba kuyamthanda umuntu ohlakaniphile nepower futhi ngokunjalo isebenza kalula ipower ngomuntu ohlakaniphile sebenza kalula ipower ngomuntu ohlakaniphile. That's it. That is me.
uma bengangizwa abantu kahle akekho umuntu okuyoba nengqinamba engaphezulu kwakhe ngoba noma yiphi ingqinamba eqhamukayo mase ngikhipha ilokhuzana ivoice note egroupini ngithi konke sinqobile manje suke sengithi konke nginqotshiwe mangakayikhiphi ngisuke ngisalwa impi mangathi nje konke nginqotshiwe ngisuke ngibuka ekujuleni suke ngibuka ekujuleni sengiphethe bafowethu ngangachaza enye into kwelinye ilanga ngathi mase kuphela unyaka kusuke kuyinyanga kakhulukazi uDisemba kusuke kuyinyanga yemimoya sekuyinyanga yemimoya imimoya isuke iganga ngoba isuke isikhathi semimoya ye-celebration mangithi imimoya ngibala yonke ngibala imimoya emihle ngibala imimoya emibi ngibala izilwane ezathwetshulwa ngibala izilwane ehlala egodlweni ngibala izilwane ehlala emgedeni ngibala izilwane ezihamba ngeenyawo ngibala izilwane ezinentshebende namazinya avuzayo ngibala yonke into makuthiwa December kusuke kuyiyona imimoya nayo isuke isikhululekile imimoya izilwane aziphili ngendlela efanayo ezinye enye imoya igudi ngegazi lenkukhu enye level leyo enye igudi kwegazi lembuzi noma lesikaphu enye igudi egazi lenkomo eminye imoya isebenza ngegazi lomuntu abantu abasilimaze kakhulu abajwayeza imoya futhi leyonto yilabantu ababhilivele ekugcabeni umuntu wani inkinga encane nje usuyagcatha beqe sekuphuma igazi lakho usuba umhlatshelo sekufakwa umuthi ayenziwa ngokomthetho liyonto uma ungaqondile ukuba umhlatshelo ngoba once walikhipha igazi lakho ukuphalala kwegazi lomuntu lo muntu uba umhlatshelo andleli igazi eliphuma igazi lomuntu alidalela ukuphuma lidala ukuvikelwa ingakho noma ungashawa umuntu bese kuphuma igazi elincane beke labonakala igazi lo muntu i-charge yakhe iyaqina i-assault so njengamanje kulo December sibongile indlela ebekugadwe ngayo izingozi kugadwe ngayo igebengu kugadwe umthetho obuqinile as a result ingozi zehle kakhulu ngoDecember ngizochaza enye into ingozi emgwaqweni zehle kakhulu ngoDecember ingozi zomatekisi yezoma truck ezani ngoDecember nje zehle kakhulu makuthiwa ikhona ingozi ngoDecember yenzeka mhlawumbe ngabe zimbili zintathu zehle kakhulu kodwa lokho kwenzeni kulambise imimoya ngoba begadwe amaphoyisa begade kakhulu amaphoyisa uma udlula uDecember sekuthi January leze ezazi ukuthi zithola igazi ngoDecember zathi isikozi zofuna ukuthi zisikhave ngoJanuary ngoba amaphoyisa wasagadileke manje so manje ingozi ezenzeka manje ingozi ebekumele zenzeke ngoDecember sangenzeka sezenzeka manje ifuna umhlaba wonke ngile nkulumo yami ube aware mase sithola indlela ukuthi le moya ephila ngegazi labantu sizoyimaka kanjani next time ngoba indlela bebegade ngayo umkhwanazi ibisezingeni eliphezulu kakhulu noduma kule game sabonga impela zehla ingozi kodwa ukuthi zehlila kusho ukuthi abanikazi begazi abalifunayo baphuzile bayafuna imazi enzeka manje ngoJanuary imazi enzeka manje imazi enzeka manje so as a result sizoyiconsulta thina ngoba sifune igazi elichithekayo so iconsulta ngoba sesiyibonile ukuthi ke next time magadwa kangaka ukuthi ngachitheki igazi ngoDecember kugadwa ukuthi ngachitheki igazi ngephasika ngenyanga elandela leyo ekugadwe ngayo mangasagadiwe kumele kwenzekeni ukuze stili liqhubeke ngachitheki ngizoconsulta lokho make ngabuya nempendulo ngathi nansi impendulo makwenzeka kanje kuzogadwa ngoDecember zehli izingozi ziphinde zingabi khona ngoJanuary ngizoyiconsulta leyo into esengiyibonile nesengiyiconsultile ukuthi ingozi zamanje bekumele zenze ngoDecember kusebenzekanga begadwe kakhulu ngoDecember seziyaputsha ke manje kodwa sizoyinqoba
ngoba siyaqala siyayibona sizoyinqoba ngoba leli gazi elichithekayo lifikisela inyembezi leli gazi elichithekayo sizwe sisala silimele abantu abafana njenganathi we must do something sizobona ke njengoba sengisho le video baningi ke manje abaprofeti abazozenza abaprofeti bese besho into ethi ayifane nale ngishoyo uthula uzozwa we njengoba sengishilo ukuthi igazi bekumele liphalele ngoDisemba sibongile amaphoyisa agadile kodwa imimoya ibisilifuna yangalithola ngiyacela ke driver la ukhona ngabe we truck ngabe imoto encane ngabe itekisi okwamanje bafethu sicela ni drive responsible ningafuni ukugadwa amaphoyisa njengamanje ngicela ningafuni ukugadwa amaphoyisa ngiyanicela abagibeli ongcono akukhulunywe ukuthi itekisi nithayime kunokuthi drive reckless nani phakathi ngoba impilo ezilahlekayo yezenu igcinini ongcono yime nithi sishiye la sehle sonke mkaleleni udriver ispeed ekumele ahambe ngaso be overtake endaweni ezilongi mkhuzeni udriver mkhuzeni nihlangane nibe moya munye nithi no driver athi nithi sithe no driver begoloza nimhlanganyele nimshaye be driver masimba nimhlanganyele nonke nabagibeli nimshaye noma nimphucukhiye kube khona driver yaqhubeka letekisi saving lives okwamanje asenzini lokho sisalwa naleya kamoya siyacela bo driver bama truck because inqola zenu izona ezisebenzisekayo makufika igazi eliningi siyacela ake nibeni responsible ukuze ningasebenziseki because ngampela nizogaxela bo driver bama truck nizokwenza ingozi ezingenasidingo ngenhliziyo ezincane nangokuba reckless emgwaqweni mawuza ukuthi uyazela cela upartner wakhe akushintshe noma utshela umphathi wakho ukuthi ngiyazela noma upaka itruck eceleni uphumule ake kuba abantu okwamanje abazolwisana nale mimoya efuna igazi akuba abantu abazolwisana nabo ake babe responsible abantu kungashiya ukuthi sigadwa amaphoyisa ngoba imimoya izogada amaphoyisa nayo ngenkathi ehlisa ukugada ibisiyagadla kanti makuyinini enresponsible izothi abantu sebehlakaniphile kusho mina uKing Park mawungafuni ukungizwa fuck off inamba yami 0798130260 ngolosithathu ngisuke ngise number 44 Rocky Ridge Road Hillary la ngisuke ngenza iconsultation khona nabasuke bama walk in bezofuna umagalakanda oil mina mawungangithole efonini walker nje uze enumber 44 Rocky Ridge Road Hillary ungazi ukuthi uyozongithole uzongifica nje mase ungificile uthi hayi ngizobona uKing bese ukhokhela iconsultation bese uyeza kumina kuhlalwa phansi ngiyahlola ngiyachecka ngene esigodlweni ngiyazumeka ngiyavuka ngiyakutshela ukuthi kuthiwa bese ngiyaqala ngiyasetshenziswa kubhuka phambili uyanqobeleka njengamanje into engihlelayo ngihlela ukuthi ke manje sekusetshenzwa Friday na Saturday edamini Friday nje abanye abaya Friday Saturday abanye kukuwena ukuthi ufuna liphi ilanga choose uma ikhethele njengamanje ngiarrange indawo zokulala yokuthi bebefuna ukulala abantu bakwazi kune flat ke ngilithengile ngisazongikhombisa iflat lami madoda engilithengile ngenzela kona ukuthi abantu babefika bakwazi ukuthi bahlelelwe ukuthi balale ngikhombisa ngizongikhombisa kusenziwa ama renovations amancane. Right, ikama kuphaka isibongo ngoba kanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uphaka kwe yini inqwele bhuqa imizi abafokazana ngothola udementshise thuluza ngihambe nalo ngilifihle ensimini xama uxakile kusazoshuba kusanyezeka noma yini ngumfoka amakhanda mina hey ngumfoka amakhanda mina indlondlo le enamakanda amabili elesithathu lekwazana ngithi dama elingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla ngamala kamthombo ugeleza ungabonakala ukuthi amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephumela khona ngithi dama elingashi ubusika nehlobo engeke uzuyibona ukuthi ishile wena onyanya ufokofo ngeke ngize ngizwe ke phatha mina uNkulunkulu anibusise lapho nikhona nonke aninqobele wazi noma yini ofuna ukuyinqoba funda ukuba consistent empilweni ungatatazeli ukutatazela kuze kuconfuse iba nevision iqala ukuze wazi ukuthi ukuphi ufuna ukuyapi
ukuze ufike la uyakhona sazi steps sokuqala esibalekile ungavesana ulala uvuke uthi ufuna ukuba ne-million fuba ne-million kanjani kona ungakazi ube no 10,000 rand asiqala ukuthi nje mfethu mawungazi uyiphathe le mali uqina uqala ulwele nje ukuthi at least ake ube no 10,000 ngikhuluma ngabantu abakuyi entry level ube no 10,000 mawukuthi sewuyiphathile imali unayo uyiphathile wayiphatha ake mfethu back uthi ngishawe yini ukuze impilo yami kade ihamba kahle yabuye yajika imina kokhudi lapho shawe yini ngibotho ushawe 1 no 2 no 3 no 4 okay asimake lokho asikumake bese singimakile asilwe nempe kuwena asinqobe impe kuwena asiphinde ke siyolwa nempe esekhaya asinqobe impe esekhaya asiphinde silwe nempe esikubantwana asinqobe impe kubantwana asiphinde silwe nempe besifike emsebenzini yeba uyabona ama dryer